Isigcawu sesikhombisa sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Kusemini bebade egunjini okulaliswe kulo uZolile, uMazwakhe selokhu emile egqolozela uZolile ngamehlo abomvu okungaqondakali noma wulaka noma wukukhala isikhathi eside. Akacwayizi nakucwayiza lokhu. Abeke umhlokolozo wakhe phansi athathe amagxathu eza kuZolile. Ngasondeli Mazwi. Ngasondeli. Uzolile ethayiza izandla elele kanjalo embhedeni ebheke phezulu. Ngasondeli. Ngcolile. Acwebe inyembezi futhi ezisonga izindebe zomlomo wakhe. Ezwa umazwi akhe afika guqe eceleni kombhede. Ubengakafiki naphansi ngedolo ngesikhathi uZolile ephahluka ngesankahlu ememeza. Ngithe ungezi lana mazwakhe. Ahlehle umazwakhe ngokwethuka, akhala uZolile. Bewukuphi? Bewukuphi sonke lesikhathi mazwi? Awuzange yini wena uthi kimi uyohlala unami ngaso sonke isikhathi? Awuzange yini ungithembise ukuthi uyongivikela kuzo zonke izimo eziyophazamisa uthando lwethu? Zehle ngeyindlebe inyembezi nakhu ulele ubheke phezulu. Bewungekho mazwi, bewungekho. Wethembisa ukuba yikhwezi lami lokusa la ngishabalala ney'nzulu zobusuku. Bewungekho ebumnyameni, ubuntu bami buthathwa ngendluzula, ngephuca ubuntu bami ngendluzula enonya nesihluku. Aqala avevezele samuntu ongenwa amakhaza. Namanje ngimbona ngingamboni obengibamba ebumnyameni engephuca ubuntu bami ngendluzula engezwa nokukhala kwami ngicela uxolo ngingone lutho. Useyathuthumela manje ulokhu ethuka izandla. Kusengazuthi namanje usangithinta ephefumulela endlebeni yami kimi obekusengazuthi ukuduma kwezulu elibanike maqede ladlula nakho konke bengikufihle enqolobaneni yokondla umndeni wami. Adonsa umoya alala athi ja ngelokujokola. UMazwakhe athathe iphepha lokwesula elalisongwe eceleni kombhede asondele kuZolile amesule naye inyembezi ebibitheka kodwa eyibambile. Kunengxenye ebalulekile yempilo yami ethathiwe mazwakhe. Ingxenye ethathwe iwumgogodla ethathwe ngesikhathi engingasenakwazi ukusihlehlisa ukuze ngisibuyisele kimi. Nginesithombe samalangabi avutha emqondweni wami. Kuwumqondo lokhu udlale njalo uphindelele ekhanda lami. Ungilandele, ungicindezela kuze ngazuthi ngibhajwe odakeni lwesikhathi esingayi phambili futhi esingayi emuva. Nanoma ngifikelwa umuzwa wokuthatha amagxatha aya phambili, ngizwa sengazuthi ngiyacathula okomntwana ngimi ndawonye. Ukungcola konke nesithombe sabantu abathatha ubuntombi bami beshintshisana ngabo sibuya siphelele singicindezele singihlehlise singibuyisele emuva kuwo ngawo wonke amagxathu engithi ngizama ukuya ngawo phambili. Azinyikinye esezinhlungwini. Ngizwa ubuhlungu obungachazeki emzimbeni wami. Ngikhathele ngisho nomoya nomqondo wami. Ngizizwa ngilahliwe ngashiywa ngingedwa. Avala amehlo alala aqonde esabheke phezulu kanjalo. Uma ngivala amehlo kusengazuthi ngigalakadela emgodini omnyama ongenamkhawulo yakwalwasha ngingenakwenza lutho lokungisindisa. Lo mcabango ungincisha umoya ngize ngifise sengazi ukuthi ngabe aliphumanga elokuzalwa kwami. Uma laphuma ngifisa sengazi ukuthi ngabe angilibonanga okungenani uma kuwukuthi kanti ukuza kwethu emhlabeni kunemiphumela yalolu hlobo. Akhulume samuntu ongasakhulumi nomazwi akhe etshekisa ikhanda lakhe eceleni emfulathela. Ngiyindaba enhle omlando wayo ushabalale njengamazolo ekuphumeni kwelanga. Angisazazi ngubani manje. Izolo bengiyintombi yakwethu ebihamba ngokuzigqaja nokuyiqhenya kokwazi ukuthi akekho wazi umzimba wami. Ngineqholo lokuthi futhi akekho yowuthola. Bonke bayogcina ngokushaya amakhwela baphendula amakhanda ngesikhathi ngedlula ngimazi engiwubekele yena. Aphendule ubuso bakhe ebheke kumazwi akhe, ambuke ngamehlo agcwele inhlanganisela yothando, usizi nokuncenga. Ngosuku engavumela ngalo ukuba ungange ungiqabule, nangosuku engavumela ngalo ukuba ungibambe ngesandla, ungibuke emehlweni, ungithembise izulu nomhlaba. Nganikela ngomphefumulo nomoya wami wonke kuwe. Ngafunga ngathi uwe wedwa. Ngakwenza lokhu ngazi ukuthi awusoze wahlukumeza ukwethemba kwami. Awukaze ungiphoxe kukho konke ukwethemba enganginakho. Ekugcineni kungazeleli muntu kufike Afikelwe isibibithwane kodwa azibambe. Anginalo igama elichaza laba besilisa abangephuca ubunjalo nokuzazi kwabo. Kubo ubuntombi bentombi obungasho lutho. Kubo ucansi okusho ukulala nomuntu wesifazane uvuka uyithintithe nje kube ukuthi sekuphelele. Kubo umuntu wesifazane oyinto yokuzikhulula nje ukhiphe noma iluphi uhlobo lwengcindezi osuke ubhekene nalo. Amagama engiwakhulume ngisenhlungwini ngaphansi kwabo kubo ayingesiko nje awomuntu ophilayo. Kubona kwakuwulimi nje abangalwazi futhi abangaluzwa. Inqubo nje uma benelisa imizwa yabo. Elula isandla esilengisele eceleni kombhede esinikeza uMazwakhe. Asemukele uMazwakhe. Umoya wami uthwetshuliwe wathelwa ngodaka olumnyama. Angisazazi ngiyoba owesifazane onjani endodeni yakhe uma isifuna iy'mfanelo zayo. Owe, okwami kwezandla. Mazakhe wena useyinsizwa nsi wena ngithi ngithi angithi angithi wena awukaze ulale angithi wena nophela angikaze ulale athi uyaphendula umazwi akhe uzolila ahluntula isandla ngesankahlu avala umlomo kamazwi akhe aphefumule ngamandla mhlawumbe kuzofanele ulale naye phela angithi uphela angithi uphela ufuna ingane kulungile kulungile umnikeze ungayikhathazi ngami ngeke ngisho lutho ngizobe ngizobe ngisakuthanda angithi nawe usamthanda noma ngisenje ngithi usamthanda na Ukhuluma nje isandla usasibeka emlonyeni kamazwi akhe owayezama ukuphendula kodwa uzolila sicindezele. Hamba manje. Hamba ungakhulumi. UMazwakhe azama ukususa isandla ngesinono ngenhloso yoku ngithe hamba Mazwakhe angifune mazwi azophuma emlonyeni wakho hamba aphenduke abheke odongeni azemboze ngengubo kubonakala nje ukuthi akasafune ukukhuluma athule umazwakhe isikhashana bese yasukuma emnyango Uphambane noMasibeko, uqhamukile kanjalo noNomani.